Ngempela ikuphi ekhaya uma ngikamakhelwane? Ngoba ngizothi ngithi kamakhelwane kuthiwe inganamakhelwane ngikhona nje noma iseduze kwamakhelwane kuthiwe mina ngihlala eduze kwamakhelwane ngithi ngithi kamakhelwane kuthiwe shuthi ubaba uhlala amakhelwane ngithi ngithi seceleni kwamakhelwane kuthiwe mina ngilala eceleni kwamakhelwane kanti ngempela ikuphi ekhaya uma ngikamakhelwane ngoba ngiyazi akukhona amakhelwane ekhaya manje ikuphi ekhaya ngoba manje ngikamakhelwane ngifuna ukwazi ukuthi umuntu uma ngiphuma la ngiyaphi ngoba angeke ngikwazi ukuphuma amakhelwane ngiyeka amakhelwane noma ngiphuma amakhelwane ngiyeceleni amakhelwane ayi umuntu akayidlela inyama yendawo amakhelwane.